Akuvami umusa, akuvami isibusiso. Igama nguPastor Wini, yilokhu kuyachaza amaphupho. Uzongifonela-ke ngoba uyimemba kusongo 9 kuya ku-5 ntambama kuphela, from Monday to Friday kuphela. Saturday and Sunday abantu baya esabatheni, abanye baya esontweni ngesonto, asihluphani, asifonelani. Sibheka udaba lwamabhulingwe lwayelo. Sebedlama ukuthi ngiyabonga baby. Ngiyacela ukubuza mina ngikuphe-ke lindiya lesilisa lelincane lengikasikhiya ikhiya sikuvula emnyango. Baby, ngiyabonga baby. Oh babe, ungumswati. I thought ukuthi she's trying to say baby kimi kodwa she was trying to say babe. Okay, inkosi yami. Sorry. Sibheka. Bese ngithi nginomuntu lo ngisanzako. Kodwa-ke uthi-ke babe, bengithi uthi baby, iswati kuthiwa babe. Kanti thina mawusifunda ngathi singisi uthi baby. So uphupha umuntu ongumndiya emnikeza isikhiya. Let's assume lethi-ke isintu, sibheka ngesintu. One, ngokujwayelekile uma uphupha umndiya, kupha uluhle uma ekunika isikhiya noma-ke ukhiye, lokhu kusho inhlanhla nokuthi kungenzeka uyaphulukiswa futhi kuqaqeka izibopho, uzophumelela uphinde uqhubekele phambili nje. U-Isaiah 60 verse 11, amasango akho ayavuleka njalo, awayikuvalwa imini nobusuku, ukuze imfuyo yezizwe ilethwe kuwe, amakhosi azo eqhutshwa eboshiwe. So number 2, kuyenzeka uma uphupha umndiya kuba uphawu oluhluma ekunika ukhiye, lokhu kungabuye kuveze inhlanhla nokuthi kungenzeka uphiwe ugcobo namandla ukuqhaqha izibopho nezifungo kanye nokuphulukisa, ukuphilisa abantu, uphinde ubaholele embusweni kaNkulunkulu. KukaMathewu 16 verse 19. Ngiyakukunika izihluthulelo zombuso wezulu, oyakukubopha emhlabeni ngoba kuboshiwe nasezulwini. Nalokho uyakukhulula emhlabeni ngoba kukhululiwe nasezulwini. U-Isaiah 22 verse 22. Ngiyakubeka isihluthulelo sendlu kaDavid ehlombe lakho. Uyakuvula kungavali muntu. Uvale kungavuli muntu. Siyabona? Number 3, asibheke ngokwesintu-ke. Ngokwesintu uma kungenzeka uphupheke umndiya, kuwuphawu oluhluma ekunikeze ukhiye, lokhu kusho ukuthi kungenzeka uphiwe isidalo sakho amandla okuzisiza noma ukusiza abanye abantu baphulukiswe futhi baphumelele. NgokukaLuka 11 verse 52, maye kini zazi imithelo uba-ke lisisusile isihluthulelo sokwazi. No, angikho lapho. Sikhuluma ngokwesintu. Kodwa number 4, asibheka nje number 4, kwesinye isikhathi-ke uma uphupha umuntu owumndiya, lokhu kuwuphawu oluhluma ekunikeza nje ukhiye, lokhu kusho kungabe kukhombe ukuthi kungenzeka uzothola ulwazi olunzulu noma wena ufumbathiswe ulwazi olunzulu oluzokusiza noma oluzosiza abanye abantu. Ingakho kuLuka 11 verse 52 ethi-ke maye kunina zazi imithelo ngoba lisisusile isihluthulelo sokwazi. Shuthi wena unikeza isihluthulelo sokwazi. Siyabonga. Umuntu oyindiya owumndiya osemncane ngamele isidalwa. Ngabe isidalwa samanono, ngabe isidalwa nje. Siyabonga.